Bakho Tata. Tata QQ Tata. Q bese Yeah. awuna le number lena kampumi Number ka. inamba kampumi lesayithatha lapha na le ntwana khumbula ukuthi singakhona ukuyithatha kuyena umpumi sathi le ntwana cela sinike inamba kampumi Number kaMpume. awunayo Number kaMpume nginayo number kaMpume ngazi ukuthi ukhuluma ngamuphi umpumi yena yena Umpume oyedwa. yeah umpumi yena yena Wena osho umpume lo wakubo. umpumi loyana futhi lesahlangana naye sangakhona ukuthatha inamba yakhe thina base sathi le ntwana isinikeze inamba yakhe inamba kampumi mfethu umpumi na yedwa nje umpumi na yedwa futhi ubani omunye umpumi wena omaziyo mfethu ngaphandle kwalo yana umpumi mfethu Umpume wakubo. umpumi Ukhuluma ngani? Umpume wakuphi? Angimazi umpume, ngazi umpume abaningi. loyana mfethu umpumi Muphi yena umpume? Ukhuluma ngamuphi umpume? mina mfethu wena kanti nemuphi umpumi omazi ngoba mina ngithi angisendele inamba kampumi ingoma kampumi Umpume lo oculayo. ngifuna ingoma kampumi wena Sangimangela ukuthi ukhuluma ngompume ngoba phela ngazi umpume lo wakho, umpume lo wakho, lo umpume lo kwangowami, lo kwangowakho, lo kwangowami. mina ngisho umpumi ingoma Ayi umpume ingoma anginayo, nginamba yakhe. Mina bengisho ingoma Nginami. ngisho inamba yakhe ingoma Nginale number yakhe nedlalayo. Ingoma. Uma uyifonela. Yize nginayo. Ngifuna yiphi le edlala ingoma uma uyifonela noma le edlala ingoma uma idlala ingoma. idlala ingoma manje Anginayo. Indaba ngayithatha le edlala ingoma nale uyifonela idlala ingoma. Ngoba le idlala ingoma uma uyifonela. Indaba ungayithatha uma uyifonela bese idlala ingoma. Why ungayithatha? Uyangishiya. Uyahamba. Hawu.